Cabanga nje amagama awuciko, ucasukile, uphumile, ucikekile, kukuthi umuphi umuzwa. Mawukuthi nje bhala bhala. Thina-ke sesaphekwa, woza na uzovuthwa kulo leli ziko losokhona. Anizwa zimbongi nihaya ngothando. Mina ngiyabonga. Angiyifuni lento. Mina ngiyabonga. Angiyifuni lento ngoba ngangithi sizoba ulimi unamathe. Ngikunamathe nawe kimi unamathele. Kanti njengephela emasini uzongikhetha ngokukhetha yena. Ngokukhetha kwabaningi ngenza iphutha okanye uwena iphutha hleze wazizala ungahleliwe wena uyiphutha. Weyami inhliziyo thatha amasakana akho thutha nokuthula ngizokuthola njengoba umkhetha naye uzothola engakuthola ngisayisithutha ngithi ngiyofa la ufa khona kanti cha ngiyofa ngedwa naku phela usungishiya ngedwa. Kusho khona ukuthi ngazizala ngedwa uyakhohlwa ukuthi ngangiphila sisaka ngingenazibazi zokuphuka kwenhliziyo amasosha omzimba engalwi nampi yezifo usungishiye nazo. Ingoba bayokubona banamehlo uma ungawulali kuhle kwesisambane sisathane. Ingoba bayokubona banamehlo uma ungawulali kuhle kwesisambane sisathane. Hey mina ngidelile ukufa la kuwe ngikukhuzile kuba ingawe bangikhuzile. Ngibazibile ngelokuthi ngikuthandile njengomlaza ngilalile bheka manje usungengulile. Mina sengaphila ngokubonga khona ukuthi ngisawuphonsa umbalane ngoba lakimi kuyembulwa kuyembeswa. Wena ungikholisa amanga ngothando, ungikhohlisa ukubaluleka kothando, ulibeka amabala, uthando lumsulwa, mina ngizolisula lamabala. Angazi-ke kanjani ngoba nami ungishiye nomzimba ugcwele amabala. Wena wangisebenzisela ukulala manje ngiyakhala ngiyazisola buka nawe uyangala. Ukube ngalaleka nje bengiyala ngokulala nawe ngabe ngiyaphila buka manje nezinsuku zami ngiyazibala. Ewe madoda ngoba kunamehluko etsheni nembokodo usungathembi ngisho nokodwa laba inhliziyo bayiphendula umcaba bayigaye beshiye isicaba bese bethi indoda ayikhala. Mina-ke ngithi azilime zetsheni vele nina senalingana nathi nasiqeda ubudoda nasifaka ubulwane nasiphendula izimfa kabili kuhle kwemkhovu. Imizimba igcwele awethu amathuna kade sasifela ngaphakathi senziwa yinina bathakathi. Ngoba nezazi le ayikuyacaca bezingayazi ngoba ukube beziyazi mhlawumbe nathi ngabe siyayazi okanye nini izazi thina esingazi. Nina nithi sizilwana niyifakazi ukuthi ubulwane buphila kunina. Nicasha ngemizwa nicasha ngothando mina sengiyabona. Seniyabona ukuthi nini ubuthaka bethu singamadoda. Ingane ngokuqamela emathangeni kwehla ubudoda namqeda amandla namsusa izinwele. Umntana kanina thina wasikhipha ilunga lomzimba olingakufanele nina. Kwakufanele nakhiwe ngamadolo mhlawumbe ukuguqa ngabe niyabona. Thina wasikhipha ilunga lomzimba olingakufanele nina kwakufanele nakhiwe ngamadolo. Mhlawumbe ukuguqa ngabe niyakwazi ukusithoba nokuzotha ngabe niyazi ukuthi kunifanele kangakanani nina ningosomathuba ngokuphuma nje kobhambo kwakhiwe nina. Nina nithola intuba yokungena phansi kwesifuba nisikhula izinhliziyo bona nje nalona umnyalezo. Umyalezo ophuma ekhaya kuthiwa ubafo usebulawa uthando ekazi bantu mesimame niyongena kwenze njani izulu.